Sangweni. Yosangweni, wemnumzane. Hey. Yini le? Ifunani uniform yakho eayiniwe lapha ku-basket washing? Oh, leyo uniform ngibeke ngoba angiyilapho. Awunjani? Wesangweni uyazi ukuthi uyayidinga imfundo wena? Hawu, baba. Ayikho deep kangako lento lena. Ngiyibekele izinto lapho ngoba angiyi esikoleni. Ngifuna ngiyakubona wena mfana wami. Yazi wena sengiyakubona ukuthi uyaphwana. Wena manje ufuna ukufana nalomfana kaMadlonduna umtsholwana. Lo ngena egqekeza imizi abantu aqingisa likwazi ayiphuca impesheni. Mina futhi. Sangweni. Yini mfana? Yo. Noma lo thisha wena useqalele into zakhe futhi. Baba, manje mina ngikwazi ukuthi nje ngilale ngiphumule ke la ekhaya ngikwazi ukuphefumula ngeze ngikwazi. Yonke into kahle. Oh. We. Novile ngihamba. Yazi yonke into ibihamba kahle ungakafiki la. Hey, wesangweni. Akukhulunywa kanjalo nomuntu omdala wena. Akalingani na usamke uyazi? Ngiyala. Sanda kushonela uma wakhe, ngiunderstand. Ngiyabonga. Abonga samke mina. Yabona impela ngogcina ngithatha ngesinxele. Ngiyabonga.